Afrika Mzansi sanibonani nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe ku channel ulike ivideo ebese ke uciphiza i-notification bell wenzela ukuthi ke mangifaka ivideo uthole i-notification then ngokusheshsha bese uyangena kwivideo uyayibuka sikuThandi TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku inganza kwethu sikubhekela ke nje ezigamekweni ezithe zenzeka kulona ke usuku lwanamhlanje lapha endaweni ke yase Eastern Cape isesikoleni Intabankulu Junior Secondary bekwakuthi ke osukwini lwanamhlanje kunothisha okanye indoda ewuthisha kulesikole kodwa ebisamisiwe ngenxa ke yezinsolo ze-rape kuthiwa ke le ndoda ke ifike yavulela ngenhlamvu kothisha abathathu kuthiwa ke oyedwa kothisha ushonile endaweni yesigameko kwathi ke ababili balimala kanzima baphuthunyiswa esibhedlela kuthiwa ke le ndoda ibe isiphendula isibhamu isibhekisa ngakuyo kuthiwa ke yona ke izidubule yashona lesigameko senzeke lapha ke esikoleni Intabankulu Junior Secondary Eastern Cape. Like ivideo, subscribe ku channel uphinde ucommente ku-comment section ungitshela ukuthi kuthini uphawula kwakho ngalolu daba. SikuThandi TV ngizohleze ngikhona nginilethela ke esematheni usuku nosuku ahlangabezane kwivideo elandelayo.